Shuthi kulonyaka singakulindela ukuthi niqashe i-top 10 yabaculi abanamamiliyoni amaningi ku-Spotify. Yazi ma-Blue Nation amahle, ave ngithanda ukwenza lama-post. Nginike isikhathi ngiwalandelele ngiwenze bese ngiyawaposta. Right, ukuthi sibone ama-respond-ke before siye kuleyo nto leyo abakhuluma ngayo. Insizwa laphana uShani ithi khohla ngeke beqashe ngento abangenayo. Phinde laphana amfokangalo Marazo kuzoqasha ngomatric asazi-ke njengoba waqhamuka kumasonto laphana. Kuba uyena ongunumber 1 ku-Spotify besizoqasha ngalo lo hlobo. Maningi ama-comment kanje. Nansi-ke indaba-ke la i-mix i-top 10 abantu abanama-listeners amaningi lapho ku-Spotify. Plus-ke nedlamleze ukuthi nje ufuna ukunibonisa kancane nje ukuthi ezinye zezinto bazikhuluma nje just